Uyingenza ukuthi-ke nginibiyele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi Art. Uma uqala ngala kule channel qinisekisa ukuthi ugcinele subscribe uzowathola zonke izinto engiyiphostayo kuyona-ke le channel. Indaba-ke ihamba phambili ezithupha lisa malatsho neminyaka 17 obenza umatric ovela-ke kule video ensako secondary school eSoshanguve uthole-ke edlwenguliwe wabulawa-ke esendleleni ebuya-ke esikoleni. Abantu abaningi bayakhuluma-ke ngalolu daba ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye uthawu bakithi intombazane yamama wayesethi-ke sefundisile sekusemaphethelweni wafika nje usathane ngoba futhi-ke zinseka zomfazi noma-ke kazi-ke ubaba-ke ukuphi masiza ubuhlungu kanje kubantwana bethu ngiyalila. Wengane zakwethu indaba-ke ethanda ukuthi zibe buhlungu. Nangomunye uthi kodwa Jehova izingane zethu ziyinyama. Nangomunye uthi kanti bafowethu asilindeli yini emhlabeni, wenza kanjani into-ke nomuntu ongafuni. Kunabantu-ke aba-free la ngaphandle ongenza-ke okufunayo nothi-ke ukubulala. Mina-ke ngifisa ukuthi ngizovula wakho nombono ukuthi ucabangani-ke ngalolu daba. Hlangana lapha kwi-comment section.